udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo. Ubaba uNsibande uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Ngixolise kakhulu izolo. Ngiyenzile inkonzo ngesikhathi esifanele. Ngiyacabanga ukuthi ngixakeke kakhulu. Njengasho ngisothunga ngathi ube ngazenzela bengahlehlisa lolu suku. Hey, ziningi izinto ofuna zenziwe, izinsuku azisekho. Njengoba ngila manje ngiyafika nje lo ngihambe ekuseni. Kuningi ebengikwenza edolobheni obekudinga mina. So ngiyaxolisa izolo ngiyenzile inkonzo ngesikhathi esifanele ngenxa yokuxakeka ngavela ngangayifaki emagrupini. Angazi kwenzekeni, xoleleni bazalwane. Asidluleke lapho, ngiyethemba niyangixolela. Ngiyakholwa ukuthi mangiqeda le ngizosheshe ngiyifake. Angazi ngempela ukuthi kwenzekeni. Kuze wasiza omunye umzalwane oshilo, hawu inkonzo ayihambile, dala yenziwe. Ake siguqeni sikhuleke bazalwane, simeme uNkulunkulu wethu abe phakathi kwethu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga kakhulu Nkosi ngabantwana bakho, sibonga ngethuba. Ngiyathanda Nkosi ukudlulisa ukubonga kubo bonke abantwana bakho abanikelile ngesipheko singazange sisicele kule nkonzo. Asisicelanga isipheko kule nkonzo, kodwa kukhona abantu Nkosi obathintile bangenisa isipheko endlini yakhe engcwele. Siyabonga. Ngiyacela nje Nkosi yami ubabusise. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ulule isandla sakho phezu kwabo. Isibusiso sihlale njengoba ushilo kuMahubo 139:5, ubazungeze ngemuva nangaphambili ngesibusiso sakho uzosibeke phezu kwabo. Ngoba ushilo kwiZaga 10:22 wathi isibusiso sakho siyacebisa, awenezeli usizi kuso. Siyabonga kakhulu kwangathi umqhele wabo bangawuthola ekhaya ezulwini. Balondoloze Nkosi, ungalahlekelwa yibona usathana ngabatholi. Siyacela-ke Nkosi manje singene enkonzweni. Ngiyacela ube kanye nathi, khulume ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, udumo luya kuyena. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngiyacela ukuthi siye ezwini lenkosi. BaseThesalonika bokuqala chapter 5. Soqala ukufunda suka kuverse 16 siye kuverse 22 kufundeka kanje. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16, 17, 18, 19, 20, 21 and verse 22. Izolo besikhuluma udaba olukhulu. Uxolo. Sikhulume udaba olukhulu ngendlela emangalisayo izolo. Kodwa uze sidlulele kulona, asifunda amaHubo 103, verse 1 no verse 2. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sigcineke izolo sikhuluma ngekaJakobe chapter 5 nompostoli uJohane kaJohane 1 chapter 1. Sikhuluma ke ngokuhamba ekukhanyeni nokuba nenhlanganyelo omunye nomunye, igazi likaJesu lisihlambulule. Angazi kwenze njani, ngaxolisa abazalwane. Igazi likaJesu bese liyasihlambulula. Ngathinta ukuthi umuntu akahlambuluki engekho wesibili. Yebo, sivuma izono kuphi kuNkulunkulu, kodwa sidinga umuntu ozosikhulumela noNkulunkulu. uNkulunkulu mayenza izinto emhlabeni uzenza ngomuntu. Efuna ukuletha uJesu emhlabeni
wasebenzisa u-Eva noJosefa, ngoba kwadingeka ukuthi uxolisa ngithi u-Eva, uMaria ngiyaxolisa, bakithi uNkulunkulu akangisize kuduma amalungiselela lolu suku, ikho ngithe ngifisa ngabe liyahlehla, ngiyaxolisa. uNkulunkulu wasebenzisa uMaria noJosefa. Kwadingeka ukuthi uMaria amiselwe uJosefa, lokho okungukuthi ukuze uJesu angazalwa abe umlanjwana. Usebenzisa abantu eletha uJesu. Namanje usebenzisa abantu ukubusisa abanye. Mhlambe wena nje usezamile uNkulunkulu ukukusebenzisa ukuthi abusise umakhelwane wakho, wena uyancishana, awumniki umakhelwane. Mayeza nje esangweni, tshela iy'ngane ukuthi anothi angikho, kanti ngoba usukhathele uyena uyacela. Cha, ukubusisele ukuthi uphe umakhelwane wakho. So uNkulunkulu usebenza ngomuntu, hhayi ngoba engakwazi ukuyisebenzela. Kodwa sizosuke singamboni kahle, sicabanga ukuthi umlingo. Uvuka nje ekuseni uthi uyaphuma emnyango sekunemali. Yayibona leyo nto, anti udinga imali uvuka sekunemali. Omunye uzothi beko ugogo wakho usashona ngumkhulu wakhe. So kusuka umuntu aze kuwe azothi uNkulunkulu uthi angikunike le mali khona uzomnikeza udumo. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ey'ntweni ey'ningabi. Usebenzisa umuntu ukusiza umuntu, kodwa akasebenzisi noma ubani. So uma uvuma izono zakho awuyi noma kubani, uya kulo muntu olungile nalo muntu okholwayo. Ngoba kuthiwa kwekaJakobe, umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Bese kuthiwa kuverse 15 mawuqala, umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse nomenzela izono uzakuthethelelwa zona. Yikho phela la ekhaya lezwi ngingamkhulekeli umuntu ongavumile uRoma 10 verse 9. Ngingamkhulekeli umuntu ongavumile izono. Ngoba kufanele lo muntu enze njani? Abe sesimweni sokuthi athetheleleke, ngoba azi ukuthi usekhule kuRoma 10 verse 9. Kufanele lo muntu abe sesimweni sokuthi umkhuleko wami uqine wenza umsebenzi kuyena. Masiya kuverse 17 kuye kaJakobe, kuthiwa u-Eliya wayewumuntu efana nathi, wakhuleka nokukhuleka ukuba lingane, alinanga emhlabeni iminyaka 3 nenyanga eziyisithupha. Wabuye wakhuleka, izulu lana, imvula nomhlaba wathela izithelo zawo. Awubuke umuntu econtrol iweather. Yindaba, ngoba number 1 uyakholwa, number 2 ulungile. So uma uya kumuntu okholwayo nomuntu olungile, uvuma izono zakho, uzothethelelwa ngenxa yokuthi lo muntu unikezwe amandla, uyakholwa futhi ulungile. Uyedwa umuntu ocontrol iweather ngokuvama nangokwazi, umdali wayo uNkulunkulu. Kodwa usinikile amandla thina uma sihamba ngokukholwa, silungile nokucontrol iweather. Nangu Eliya. Abanye phakathi kwethu sebebafakazi. Umuntu ewasha lishintsha izulu, akhuleka athi lingani, livele lingani, liletha umoya zoma impahla. Akuyona ka-Eliya yodwa le, eyethu sonke sikholwayo futhi silungile. Kuzulunge yakomunye. Ukuzulunge verse 16 kaJakobe, vumani izono omunye komunye, nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Asase siubheka nje uverse 19. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Ngake ngakhuluma, ngizophinda, sebebaningi abantu abakhona. Indlela elula yokuya ezulwini, letha abantu ekhaya lezwi. Nothi ngoba ngithi ekhaya lezwi kuphela, noma ikuphi la ekhonzwa khona uNkulunkulu ngeqiniso. Lutho verse 19. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Ukufa komphefumulo-ke ukufa kwesibili phela, ichibi lomlilo. So uma ususindisa umuntu esihogweni,
uNkulunkulu kunezono zakho azisibekelayo ngoba wena usindisa umuntu ekufeni komphefumulo, ngoba sikhuluma ngokufa komphefumulo, hayi kufa kwenyama. So thatha umuntu umuse ebandleni lakho. Mawubona ukuthi ibandla lakho lihamba ngendlela efanele, uzobe ususindisa umphefumulo walowo muntu ekufeni, ezakhe izono isitshekelo. Thatha umuntu umlethe ekhaya lezwi. Ngaleyo ndlela kunezinye izono uNkulunkulu azoyisibekela ngokusinda kwalo mphefumulo. Angithi siye sibezwe befakazi. Ngathi umuntu kade ngangikholwa, kodwa senginele ngafika ekhaya lezwi ngathi angikaze ngikholwa. Yabona loo nto le, baningi abantu abasesimweni esinjalo nawe obukade ukusona. Mthathe, mchazele, mlethe ekhaya lezwi. Usindise umphefumulo wakhe ekufeni, uNkulunkulu uzosibekela izono zakho eziningi. Uverse 19 noverse 20 iJakobe chapter 5. So-ke unganqeni ukuletha umuntu. Kodwa mhlawumbe enye into efuna ngiyicacise. Ngenxa yobukhulu begroup, kunzima ukufaka umuntu egroupini. Mangithi kunzima, angikwazi ukumfaka emini. Abantu ngibafaka entathakusa ngo-3 ngoba sokuquiet abantu bengabhali. Khona-ke abavele banele ukubona nje ukuthi ngi-online bathumele. Angisho ningathumeli. Ngaleso sikhathi ngisuke ngibhizi nabantu engibafakayo. So mawuletha umuntu manje wena emini, yazi ukuthi amathuba amaningi uzofakwa entathakusa kusasa ngo-3. Mawuletha umuntu ekuseni namhlanje ngo-8, uzofakwa futhi ngakusasa. Mawuletha umuntu ntambama ngo-7, amathuba amaningi uzofakwa ngakusasa. Kodwa mawuzomletha very late, ngisuke ngibhizi nama-messages amaningi, mina ngoze ngibone kusasa abese ngena ngaleli alanga ngakusasa ekuseni. Ngithi angiyibeke lento ngoba khona abanye ababuye bagcine behluleka ukubekezela. Usibani ujahile ufuna ukungena, kanti kunesystem engisebenza ngayo, angikwazi ukusebenza noma kanjani. Ngizama wonke amandla ukusebenza ngesystem eyenza kube lula, nawe uphatheke kahle nami ngiphatheke kahle. Asidluleka ngikho lapho ngisenkonzweni. Kufikile ngoba nakho ngichaza. Asiletheni abantu-ke ekhaya lezwi bazalwane. Asibuyele-ke ngale kwekaJakobe besikade sikhuluma, sizama ukuyiqedela uverse 7 noma siqale ku-6. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihambe ebumnyameni, sinamanga, asenze iqiniso. Uhambe ebumnyameni ukwenzani? Ukungavezi imisebenzi yobumnyama oyenzile. Verse 7, kepha uma sihamba ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona-ke sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Angazi uma siyayiqonda lento, siyayi-understand. Insipho yokuwasha ayisebenzi uma uwasha ngesandla esisodwa. Insipho yokuwasha, ngikhuluma ukuwasha-ke manje general. Kodwa uma ufaka insipho yokuwasha empahleni, izandla zimbili, usuyishuka, iyasebenza insipho. Negazi likaJesu lisebenza uma abantu bebabili, alisebenzi umuntu oyedwa. Gijima kwakho uguqe ekamelweni uyadlala nje, alisebenzi. Usho njalo uverse 7, hhayi ake sekuphinde. Kepha uma sihambe ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Alikwazi ukukuhlambulula uwedwa. Awukwazi ukuguqa ekamelweni, awukwazi ukuguqa emthini, abanye baguqa phansi kwesihlahla. Cha, udinga onomkhuleko wokholo, udinga olungile, bese igazi likaJesu liyasebenza. Ngike ngakuthinta izolo, asikwazi ukushintshana. Avuma omunye athi sekuvuma mina-ke sekuzokhuleka wena. Hawu, kahleni bakithi. Kusho phela ungafikanga loyo mkhuleko. Nalona kusho vele phela uzofika ngoba lona osekuthiwa wena usuvumile ngikhulekele, uthethelelwe yini ngoba akathethelelwe phela ngenxa yalo naye ube ingcolile. Niyibona leyo nto bazalwane? Asivunywa noma ikuphi noma kanjani izono. Bukwesi sekuzoba khona labo esithi sivuma kubo sibethemba bengabaholi, bazidiscuss izono. Uzwe ingane kamfundisi sikhuluma ngesono somuntu. Ukhulume nomama umfundisi, uze umfundisi eshumayela ngayo lento ebandleni. Hlazo lelo. Mina ngikhuluma indaba zebandla nonkosikazi, angikhuluma indaba zenu nonkosikazi.
ngoba ngizongena enkingeni naye ngimfake enkingeni. Okukhulumeni nami kunami noNkulunkulu, ngisizile uNkulunkulu ngiyakhohlwa. And angibazi abantu asebekhulume nami nabangakhulumile nami, angibazi, ngiyakhohlwa. So sigcina-ke la sisekuverse 7, 1 John chapter 1 verse 7. Kusafanele singene ku-8, 9, 10 siqhubeke-ke nokumbonga uNkulunkulu. Kuseyingxenye yokumbonga lokhu, ngoba kusiza ukuthi umbonga uNkulunkulu ungahlanziwe ngegazi likaJesu. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyabonga usicacisela ngale ndaba ongezwanga manje, ngeke aphindezwe. Hayi, ngeke aphindezwe. Kodwa vele-ke Nkosi ushilo 1 John chapter 4 verse 5 and 6 wathi abezwe abasizwa ukuthi sithini. Ongowezwe akezwa, kodwa kamoya uyezwa. Siyabonga-ke Nkosi, cacisa izwi lakho. Busise lona loyo lalele, ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda uvalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi, ube nentambama enhle.